Izwi lomzansi 98.0 The difference. Alright, kona umsakazo wakho izwi lomzansi. Okay, sakwamukela ke alokugcina lenkulumo esoba ke nayo ke njengamanje inkulumo ke ebaluleke kakhulu esikhuluma ke no Themba wakwa Mthembu. Umsakazweni izwi lomzansi 98.0. Mvelasi asikwamukele kunjani? Ngiyaphila mfethu njani? Hamba kahle? Hayi, siyanceka. Yeah. I don't know. Ngikubona now uthatha ifoni, are you live TikTok, Facebook? Ngiyazi nina nabantu bama socials. Bangicela ku Facebook ukuthi angibe live. Oh, ku Facebook. Yeah. Alright, no kulungile mfethu sibonge kakhulu. Mhlambe ke usijona nje manje welesikhuluma ke no Themba uTJ ke waka Mthembu. Zokhumbula ukuthi ngomunye osomabhizinisi wakhona ke la ke eThekwini. Nathi ke ezike umsakazo si live epage lethu ku TikTok izwi lomzansi. Hamba kusilandele njengamanje uzombona ke nomfoka Mthembu. Alright. Mfoka Mthembu asiqale ke phezulu. Uqhamuka eNanda, right? Yes. But then angifuni sigxile kakhulu lapho, ngifuna siye phambili because kunento ebalekile kumele sikhulume today. Qhamuke eNanda, ukhulele khona eNanda, wafunda khona eNanda, shole kunama project otheke wawenza eNanda. Mhlambe singaqala lapho, ngiyakhumbula nje kwezinye zezikole lapha kwaBesta, la ovela khona. Khona ama projects obukade wenza. Lento yokunikela nokuyikhandla ekuthenini kuthuthukisa abantu esihlala nabo resikhulele na kubona is very important kimi. I do remember, I think it was 20, from ngiqeda isikole 2007 up until 2017 or 18, I've been paying my school fees in school where I was doing from grade 1 up to grade 12. Sure. Actually in primary school and JG Zuma high school. So I've been giving to lezo ikole kunengane ke iningi that I've met over the years eyisabonga namanje ukuthi ngafaka isandla ku education, not only ama school fees, even impahla zokugqoka zesikole, icathulo, sometimes abanye nutrition. Kukhona enye organization yaphesheya sasebenza nayo which was giving ukudla, you know, and all that, just to make sure ukuthi ingane yakwazi ukuthi esikoleni iye khona I right isuthi yabo ukuze information eyinikwa uthisha izokwazi ungena kahle ekhanda. So kwenye excuse me enye yezinto oyenzile uyabona ngendlela cishe mhlambe kwenzeka ngakhona ke njengamanje, mhlambe uma ukhuluma indaba yokuthi lezi ngane lezi ngiyazibona especially kwindawo ovela kuyona ofuthi izindawo yakaBesta. And njengamanje yes khona development ekhona around the area, mawubheka nangesikhathi enakhula ngaso nina kuyona le yandawo kwakuyindawo ebrutal kakhulu, you know, so namanje alright, so ukhona umehluko ubonayo especially kulezi zinto wazenza? Ngizothi ukhona, but umehluko uyayibonakala kakhulu if nizowenza izinto as a collective nomphakathi nibambisene nibaningi. Sure. If uzoyenza uwedwa mncane kakhulu umehluko ozoba khona, yabo. Mhlawumbe umehluko ongakhona engathi ukhona owalabo who ababheka impilo yamanje and take a leaf from it and say Mthembu yazi uyangiqoquzela uphuma la ngihleli khona. Sure. La kwaBesta la ukhulele khona nawe until uzube mdala. Sure. Now ngithatha leyo mpilo yakho ngimolda eyami impilo ngeyakho ukuze ngikwazi ukuthi nami ngelinye ilanga ngibe la ukhona. So in that way I think ukusiza kwalabo abantu now is not really about me being there ukuthi nakho ngikunika khona, but ukutshengisa ukuthi impilo iphilwa kanjani, uphuma kanjani esimeni abaningi abakusona kule ndawo engikhulele kuyona, uyabo. And also going back there, seeing me physically kule ndawo and getting inspired, you know, because each and every time ngizodlula nje noma ngemoto I always
always get, it's either WhatsApp, because I do give out my number to abantu engikhule nabo, so that you keep in touch. Yes. I'm so happy, so isn't it fun definitely, touch abantu abathiza abafunayo ukushintsha, because I do believe ukuthi mase shintshe le environment. Sisandise ama role models and not only ka best kuphela, but nakwezinye indawo where abantu abamnyama bahlala khona, abantu abamnyama who are also on the socials and seeing izinto ezenzakalayo. I do not believe ukuthi ukhona umuntu ongabona into enhle on the socials, or umuntu oqhuquzele, umuntu ozombona as umuntu omqhuquzelayo and then go back and do crime. The more besibona siphumelela, the more besibona senza izinto ezinhle, nabo bazokwazi ukushintsha and want to do better. All right, now asikhuluma indaba yama business or sector kuyona. Okay, mhlawumbe omunye umuntu uzothi mina ngim understand umthembi sector kuyona, right? But thina sikwaziyo, then we know strength sakho ukuthi sikuphi, right? Let's talk about marketing, right? Usebenze kuma projects noma kuma events amakhulu eThekwini. One of our events okhona behind the scenes kuyona ibeyenzeka, I think last month, was it last month? La eThekwini, right? So mhlawumbe ungangipha amanye wama projects where uthi lama projects la iwona esisebenza ke kuona, and ngokwazi kwami lo ma projects aba impumelelo kakhulu. Maningi kakhulu. Impucuzeko ngisuka nayo from 2014, if I'm not mistaken. Okay. I've been doing marketing for 10 years now. Okay. From 2013 with Indoni, Miss Cultural South Africa. That's where I started. Then I grew. I joined Impucuzeko 2014, and sahamba Impucuzeko up until Siza Senze Mxolisi Mhlongo in 2019. Okay. Which was phenomenal. Like it was packed to the rafters. There was 29 March, if I'm not mistaken, 29 March 2019. And then 2 months later, same venue, and we had to throw the same numbers as a stadium in Mapit. Nakhona we did wonders, Okay. Then from there, Ngomazo lonke eqale ngo-2022. Ngithi ingane entsha. Yes, ingane entsha 2022. Now sayenza, it was magic. Impucuzeko yabuya nayo because njoba besine COVID ayibanga khona 2020 2021 sisabuya ngo-2022 last year. Nakulonyaka ke siqeda ukuqopha nje omunye umlando ngeenkumbi zabantu, over 28,000 people ababelapha kwimpucuzeko. All right, so ekusebenzeni kuma projects amangaka, iziphi ezinye izinto ngasho lezi zibe ama challenges, or mhlawumbe into, okay, lo mbuza ngubeka nje, mhlawumbe there is umuntu njengamanje uthi mina I'm very much interested kwindaba ye marketing, right? I do have information incane nge marketing, but then ngiyafisa ukwazi ukuthi mhlawumbe yini engingayilindela kuyona le sector leke yaka marketing. Okay, first and foremost, lento ye marketing abantu abaningi abahlela imicimbi abayithatha serious. True. Ngizokutshela nje, not only kwilento emcimbini kuphela, generally they don't take it. I'm not sure why, because i-marketing umgogodla wayo yonke into edayisayo. Exactly. Whether we are dayisa or wenza it, marketing is the integral part of yonke into project. But they are taking it as if it's a by the way into marketing. So those are the challenges also I face, especially when dealing with abantu who don't really believe kulento marketing. If no social media bona they are done, that is not the case. Social media those numbers can lie. Social media numbers lie because uzodayisela abantu abawu. Okay, uzofaka i-poster, making an example, uthi udayisa ama-tickets, kuthola ama-likes out 10,000, but only 1,000 will buy. So you need to do more
in your marketing Yeah. to actually make sure ukuthi the numbers you want uyakwazi ukuthi uwathole. Yeah. Abantu kabasabelieve ke kwi traditional marketing Okay. where you print ama post, ama Poster, ama pamphlets, Madlala, you yes. go uyenza ama activations and all that. It's only uKhuzani who is very strong entweni traditional marketing ukuthi ahambele indawo and do ama activations and all that. And iyasebenza. You know, ukuthi ke iya cost but iyasebenza. yeah, Leyo mali yeah. is definitely sukuzobuya. So ama challenges amaningi yiwo lo ukuthi you need to equate your social media numbers with Yeah. the say ama sales. Okay. And there has to be a way of monitoring leyo nto le of which abantu abaningi abenza marketing nabo they are not really pulling their weight in making sure ukuthi lento ye marketing is being Yeah. taken serious. Yeah. Manje marketing ithi 2013 it was just me and incwadi at a library. Angazi ngihlala ku professor and Yes, taught yes. ukuthi yenziwa kanje ngayifundisa mina marketing. Yeah. You know, so and I've been consistent with it for 10 years now. Yeah. Yeah. And I'm doing more and there's just one yes, just yesterday there's some CEO that I called kunenye project engiyenza ngapha epic 5. Okay, yes. And yesterday I think ngimfonele ngo1510 by 1529 bese ngine MOU in my email. Wow. To say we are working with you. Yes. So ngoba ukwazile ukumconvince. Yes. Okay. 10 minutes wona ngudinga mina Yeah, kumuntu to convince ukuthi unginele lento engifunayo. Yeah. So within that short space of time, Yeah. I was able to get an MOU. Okay. And I'm going to be working on it from the nyanga elandelayo yale. All right, sikhuluma noThemba wakamthembu TJ. Uwine enyama awards ngonyaka ophelile. All right? Uzokhuluma kabanzi ngaleyo. But njengamanje isikhathi saku 19 minutes after 8 emsakazweni ezilo mzansi. Ngifuna siyongena ku project enkulu engicabanga ukuthi iyona eshintshe izinto. All right? Already sishintshile izinto but ayikakangeni kwi market but already kusayiniwe yonke into yenziwe. Yeah. Iyaqala as a joke especially ku social media and then later on umfoka Mthembu wasukuma nayo. All right? And today sikhuluma sekutheni izohamba iningizimu Africa yonke and amathuba athi kungenzeka nase Africa ingene. All right? Mfoka Mthembu asikhuluma indaba ka dinosaur. Yeah. All right? Asingayibizi nangesingisi dinosaur because ingane yasho kanjalo. Yes. Bekune video ku social media eyenza ama rounds where ingane ithi mamdube mina yathini angikwazi ukubhala angikwazi ukudweba. Yes. All right? Yeah, angikwazi ukubhala yeah. And then iyase idweba isilwanyana eyasibiza ngo dinosaur. Yes. Okay? Kwaba ijoke. Uyabona yatrenda kwenziwa yonke into but then you managed ukuyithena around yonke leyo nto leyo. Yes. Take us through. Mfowethu kahle you see I'm this person othi before I get into into ngisitshela ukuthi if ngingena kuyona manje ngiyiphusha ngithatha up to the top up to la kule level engifuna kuyona. So engineni kwami entweni ye dinosaur I just saw an illustration eyayintanta on the socials eyenziwe Andilengwana, a friend of mine from Kwamashu. Yeah. And ngayithatha lento ngayifaka on social networks ngathi mina I can turn this thing into a legacy. Okay. And to some it was just it's a joke yabo into zophela manje wenza ikipa and that will be it. After December sikhuluma ngokunye. And I was like this time around yimo involved Gland and ngizoyenza lento engifuna ukuyenza with this brand. And then we started talking to a family. I drove to Ulundi to meet Ulundi family. Ulundi family. Okay. Yes. But I first met ubaba umntwana nobantu wakhe. Okay. Yes. Bala eThekwini. Okay. We spoke savumela cha asenzeni lento engisho because I presented ukuthi this is what I want to do with the brand. Yeah. Going forward. And then I had to go to Ulundi now to meet umntwana. Okay. And ugogo ahlala naye ekhaya. Yeah. Then sakhuluma nogogo sicabanga ukwenza 1 no 2 no 3 we took pictures and it was all over social network even emaphepheni and all those platforms. We even went on ENCA for an interview. Okay, yes, TV. Yeah. So
from there that when kwakumhla ka 22 November if ngikhumbula kahle last year, and that when to me kwakuyisiqalo se success ye Danasol. Yeah. Then from there I started doing ama t-shirts, ne. Okay. I went from like as at end ngayicover impela Nambiti, Ulundi, Richards Bay. Anana ama t-shirts analysis Sithombe se Danasol. Okay. Yes. Bayithakasela kakhulu ibrand abantu when it started, and kwanginika nami into yokuthi lento engicamanga nengifisayo ngeDanasol is going to be a success. Okay. And then kutheme si ngena kulonyaka January, and then I was like, okay, I think I've done enough groundwork. Yeah. In terms of activations, and bengenza ama pop-ups here and there. Okay. In and around Itegu, Yeah. Then I was like, okay, let me now start making calls. Okay. Ngifuna ama meetings with itolo to say let us work on this brand. Yes. And it kwakulele kumina ukuthi ngiba convince ukuthi it is going to work. So I had to throw up a plan. Serious to say, guys, nansi into, and I know ukuthi la ngizopresenta abantu abayaziyo lento le fully. So as a novice or as umuntu onganalo ulwazi olungako in terms of impahla nani and what sells and what doesn't sell, ngiyakubona nje ngi blank as far as the information is concerned. Yeah. But I knew ukuthi yini engiyifuna laphana and ngizoyithola. Yeah. It took me one day to convince them, one meeting actually, to actually convince them to say, okay, let us give it some thought, and then tomorrow sizokunika impendulo. Yeah. And the following day impendulo yathi we are in. Yeah. That was it. So from there it was a journey ebisilula kakhulu. Yeah. Even though ngikhumbula kahle ukuthi there is a post of some lady wakamfeheka saying ukuthi in less than 6 months obesekhalwa sekuthiwa kwenza ukuthi nokuthi. And I was like, no, izinto enjalo ngiyiphendula anything negative ngoDanasol, they can tell you I've never responded, because there are those people abahlezi nje bezohlezi begxiba and say all sorts of things, but okwami was to say la sekukhona igama lami and ngiyazi igama lami ngilisebenzele kangakanani, angeke ngivume ukuthi le project iphelele emoyeni bese kuthiwa Mthembu uyifailure. I'm not a failure. I was never born a failure. So that is why today uDanasol uzotholakala go Edgars in 8 provinces. Okay. Kuma malls are 59. So umanage ukuphendula le yanto yayijoke ingane idwebela. As from next month, right? Kuma malls amangaka u59. 59, yes. 59. South Africa yo. Kushuthi isema province now 8 njengamanje. Northern Cape kuphela singenayo kodwa nakhona izongena. All right? Yeah. So kuzotholakala lezi impahla lezi zalengane. Yes. Uyabona uDanasol. Yeah. All right? So into enkulu le. Huge. And ihlula abantu abaningi. You understand? Omunye uyathi no mangikhava itheko ngicovered. Uyabo? Because labantu labo obwadi uhleli nabo eboardroom awukho easy kuba convince. Yabo? Especially mawukuthi awe understand imboni lokuyona leyengubo. You understand? Nanokuthi bakholele sekutheni ngempela lento izokwenzeka, impahla izokwazi ukumove kuma shelves. Yes. So imudi ke njengamanje ekhaya angisakhuluma ekhaya lakho. We don't care ngawo. Khuluma ngekhaya lengane because into ebalekile lapho injani imudi noma angibuza ukuthi injani imudi njengamanje because azikakangeni, but I know ukuthi in business sebenze ekutheni kufanele zidelive. No imudi mfethu inhle kakhulu. Ingane happy whenever I call uNhlalonhle through uMemdube esikoleni, because that's where they meet mostly. Ingane is happy even uguys ashona nokuthi yini ayifunayo ukuthi ingene esikole lokhuzana ezitolo. Ngifuna ama paid, ngifuna ama swimming costume and all izinto lezo vele ezikwi pipeline. Yabo zengane. Yes.
kuningi but ifamily is happy kodwa ke before siye eitolo I'm going to drive to Ulundi again to sit down with umama ugogo wengane and ngidlala yonke into phansi so this is how it's going to work. I haven't had that opportunity and ngithanda ukukhuluma izinto ezifana lezi over the phone. Ngithi mengifuna ukukhuluma into eserious ngishaya imoto ngibheka Ulundi ngiyohlala kahle nayo ukuze understand ukuthi ngithini uyabona ngihambe esene clear understanding ukuthi sisebenza kanjani kule industry. So nami njoba ngisho ukuthi I'm a novice ngumuntu nje ongazi lutho ngale industry eclothing. Yes. But I think into eyasiwinisa kakhulu ngizothi eyasiwinisa because kunabantu engisebenzisana nabo. Into eyasiwinisa was to take a decision yokuthi ake sigxile inganeni. Oh yes. And not do izinto zabantu abadala. We ended with a t-shirt and we were okay with that. But in market that we are focusing on in market yengane and that's where we won. You know, because ukuba sasisabale abantu abadala they're very bangena baphuma entweni abayihlupha kanti ingane and kuningi ongakudesigner okugqoka kwezingane you know then abantu abadala umuntu omdala ijini skipper usuqedile you know kanti ingane there is quite a number of things that you can njengamanje nje ama items akhona ngokuhluka kwa 16 for boys namantombazane talking about bucket hats in kuningi today we are doing a photo shoot after today bazongithumelela ithombe bese ngiyakwazi ukuthi abantu ngibatshengisa ukuthi what is it that we have in store but definitely sure they will be amazed njengamanje I'm planning ukuthi kuthunyelwe ama samples to Nhlalonhle lo mncane Olundi bese ngithumela umshuthi ozofika mshuthe kanye nomunye umfana ukuze you know abantu babone ukuthi balance so probably next week I'll send someone to go and athathe ithombe zikaNhlalonhle egqoka izinto zakhe you know and then she's going to be the face of her own brand even eitolo you'd be seeing if you know because ultimately ngifuna ifike lapha ekuthenini it must serve her you know she's the we know we sent her whatever that I'm doing ngisuka ngenzela ukuthi yena abela at the center of everything eyenzaka ngebrand yeDanasol. Ngiyakhumbula nake na biza futhi sekutheni kufanele kube khona ingane ngiyakhumbula nivula iwindow ukuthi abantu abathumela izithombe zengane zabe encane so that nazo nizokwazi ukuyifaka especially zibe ama ambassadors yes no sazoqhubeka nalabo bantwana labo kuningi nje esikuplanile to a point where we had to include enye ama malls eduze one of our ambassadors in Newcastle. So izotholakala nase Newcastle ngenxa ukuthi we have an ambassador there Newcastle so sisazosebenza nabo. Alright, masibuya kwezemidlalo sizobheka ikakhulukazi noma sizongena sizugxila kuyona le kaDanasol. I don't know Thabile noma besuzuleni. iDanasol ngiyakhumbula. Yes, ngiyakhumbula. Ngiyakhumbula nani ithakasela kangakanani? Umama Dube. As from October ngenyanga ezayo izongena etolo eyikhona noma kuma malls awu 59 eningizimu Afrika yonke. Ngiyakhumbula nathi la ngapha sasikhuluma ngayo indaba kaDanasol right 59 mama malls kushuthi kubenza umsebenzi oncomeka kakhulu abantu abasebenzisana naye into enhle kakhulu leyo. Alright, so this is the guy go behind yonke lento lena. Kufanele ingane kuphela kuthi lo phambi kwakho kufanele ingane kuphela. Yes ingane phela le kaDanasol. Alright. And vele ke wena ke vele wena ingane akusindala. Ngisayingane. Hayi ingane yakhe isindala. Isindala ngeke isalunga la kuDanasol.
Umemdube akafuneki. Alright, mina singeke kuzona izindaba ngale lokho khona ke no TDK nezemidlalo umsakazo yizwe lomzansi 98.0. Just a quick reminder, lengxoxo yethu sinawo ke noMfoka Mthembu uzoyithola ku app yomsakazo izwe 98 FM ukuthi ke mhlambe ke ikuphuthile, so make sure ukuthi uyidownload. I think they just after 10 izobe sikhona kuyona i-app yomsakazo. By the way, si live ku TikTok izwe lomzansi. Alright, so Mvelase asicizelele uthena ama malls awu 59, alright, iKZN yonke kunendawo ezithize like KZN ama shopping centers awu 9. Alright, awu 9 like KZN ngizowabala nje in due course. Okay, sure. Impahla esingazilindela uthe ama items awu 16 items afaka ingane zabafana nezamantombazana. Alright, age from the age of 2 to 12. Alright, 2 to 12. Yeah. Now ebaleke kakhulu ke iyona ke esovala ngayo manje. Kule yemali nan angifuni ungene kuma details, but ngifuna usinike isiqiniseko sokuthi kuma deals envumelane ngawo, and I'm happy because ayikho inkulumo esekuyaqhamuka evela cishe ngakubazali yabo bomntwana, right, ukuthi no umntwana urobhekile nan ungasashorisha ukuthi ikusasa likanhlalonhle licovered, especially njengoba esafunda. Ngingaqinisekisa lokho 100% sure because leyo inkulumo engiba nayo even nabantu baka Edgars. Oh yes. Yes, to say before to as much as I'm in the forefront in all of this. Yeah. But umuntu obalekile unhlalonhle. So whatever royalties that we are getting, sure, we need to make sure ukuthi unhlalonhle is taken care of. Yeah. Even if it means next year kumele ashintshe isikole, we will do that. You know, just ukuthi senze sure ukuthi she is okay. Yeah. Yeah. Cause yonke lento ingaye isuka kuye umdwebo wakhe nje, you know. Yeah. So yes, ngiyaqinisekisa 100% ukuthi emicabangweni yethu esinayo myself and Edgars sibe kunhlalonhle phambili. Hayike. Qibile. Awuqibile because iyonto ebalekile leyo. Yes. Alright. So ngiyazi ukuthi ke sizokwazi uma impahla ke seyingenile ezitolo 20 October ziyangena. Yes. Alright, ezitolo zakwa Edgars. Yebo. Zinesithombe sa Danasol. Yes. Alright. Kodwa kuze ukuthi ngikwazi ukuyibamba kahle ngiyibone. Ama pages aswafuna wakho. We don't care ngawe, right? Mina noma athiwa ngikho la studio lokufaka kulungile. So sinikeza ama page ka Danasol. Yes. Ku Facebook we have Danasol clothing kids clothing, sorry. Danasol kids clothing. Danasoli. Okay. Danasoli. Yes, kids clothing. Okay. Umingathi 72,000 akulona lelo page. Oh, following. Okay. 72,000 ngiyaphezulu. Okay. Then on Instagram we do have @Danasoli clothing. Okay. @Danasoli clothing. All right. Leon ilona loda likhelinyo ku Instagram. All right. Abantu bazobona ngeDanasoli. Danasoli. Yes. Yeah, bazobona ngayo injani umbali orange. Orange, yeah. Okay. But sisidlale ngama colors la kwa Edgars. Yes. Ukuthi accommodate abafana namantombazana kokunye there is blue, there is what yeah. All right. Lule mfana Mvelase asibonge kakhulu. I think isobine sikwazi ukukhuluma ke uma sekusondela ukuthi cishe just after mhla ka 20. Yeah. I know. Ngoba ngekho given like KZN. Mhlambe ngoba ilele impompo kuyophusha yona iDanasol. Sure. No, sabonga kakhulu my brother. Umsebenzi omuhle kakhulu mfethu siyabonga baba. Ngiyabonga kakhulu Njomani. Sure. Igama lakhe nguThemba Teejay Mthembu all the way from Enanda to the world. All right? Ezike uzwa ke 59 wama malls. Iphupho nje lincane lengane. La ngena kuyidolo enkulu kangaka. All right? And uzwile qinisekisa ikusasa lengane yonke into covered. All right? And lo msebenzi akusiyonto encane izwa ngami. Because asitola kukho item A1 maningi from iDanasol.